people abakhule ngendlala kodwa ngaso sonke isikhathi mabelala bethandaza. Mina I know ngisho abafundisi bamanga bahamba inyanga bedla imithi befuna lamandla. Mina I know people abadlela ijelasi bakuthakathe ngenhliziyo izinto zakho mayihlangana. Mina I know friends abakhuluma kabi monabo bayahleka mofulathela bayakuhleba. Mina I know imndeni esolana ngokuthakatha mazingahambi kahle izinto athi ugogo ngiloyayo. Mina ngazi abafethu abashawa abafazi mayivula iqala police station aphenduka ihlaya. Mina I know isigebengu masibuye emphandweni mase siniki oledi imali yokuya esontweni. Mina ngazi ingane engena kuhle esikoleni, ngazi ingane erisho baba kodwa futhi emndenini. Mina ngazi love ehleli iminyaka kwesivili, ngazi love ehleli eboshela izinto engazenzile. Mina ngazi umjito phaka kuseklabhini kodwa njalo kubo makulalwa iqanda nesinkwa. Mina I know people abanama degree kodwa umthole down etafuleni edayisa usweet. Mina ngazi abosisa abadlisa abafethi korobela for umshado yaze ufikela usizi kwenzenja. Bathi kufa makhulufa nakho kusiyam. Ila bafana besipithi afro. Bathi kufa makhulufa nakho kusiyam. Lalela thando. Mina ngazi abakhule kamnandi empilweni abangalazi usiza abakhule nesibhule emlomeni. Mina ngazi usiso nonembeza enhlizweni ulale neboss emsebenzini wanyuka esikhundleni. Mina I know ingane yintandane empilweni ihlala nezihlobo zigqilaze iphenduka imate. Mina I know umjito ophumelele empilweni beqale bemkhulume bethi unodiko losho umfethu. Mina ngazi abantu ababulala ama-albino ngoba besitshela ukuthi bazokhipha umuthi onswempu. Mina I know i-out ebeyi-right esikoleni kodwa namhlanje sesidragdini ibhema umkhemesi. Mina I know umjito ongaliphathanga esikoleni kodwa unomuzi hela lusha impilo esikebheni. Mina ngazi umuntu onakho konke empilweni kodwa kuze kuthole kumele kufa umuntu emndenini. Mina ngazi abantu bama-hitman baphila ngokubulala kuze ngene ukudla etafuleni. Mina ngazi usathana baphila emhlabeni bayakubhayizisa izinto zakho ziphile emoyeni. Ahashem ngazi nabangekho hip emshadweni. Ahashem ngazi nabakhishwa umngane endodeni. Ahashem ngazi nababhala ingoma enesense kodwa still fana kithi bengayitholi i-agree. Kwenzenja Ekwenzenjani ma-Afrika